Umakazi kaMusa Mseleko uMpilonhla uthi akaziboni eqoma manje njengoba-ke engabathembi abantu besilisa futhi engazi ukuthi beza ngazinhloso zini empilweni yakhe. Iphephandaba Isolezwe libe nengxoxo ekhethekile nale ntokazi ethi yenza kunyaka wesithathu kwenye yamanyuvesi eGoli nala yenza khona iziqu ze-Political Science ne-History. Umpilo udume kanjalo kwabaningi uthi noma-ke ukukhulela emndenini obonakala kwithelevishini kuze nezinto ezehlukile empilweni yakhe njengoba nabo nje benohlelo lwabo. Umndeni wakwaMseleko ugqame kwabaningi ngesikhathi uveza impilo yesithembu ohlelweni uthando nesithembu. Uthe kwaqala uhlelo oluveza impilo yezingane zakhona oluthi izingane zesithembu. Umuntu uthe-ke ehlakanipha kwasekuqala kuhlelo nalapho ubaba asihlalisa khona-ke phansi wasitshela ngalo. Kwaba yinto-ke engithusayo ukuthi sengizobonakala kwithelevishini futhi-ke esikoleni izingane zaqala ukuthi-ke zinginake, kodwa-ke ngenye indlela yangenza ukuthi ngingakhululeki nokwaqhubeka ukwenzeka noma kwaqhubeka kwenzeka ngisho la-ke enyuvesi, kusho-ke Umpilo. Uthe yize kwaba nzima ukukhula esedumile kodwa uyababonga abazali bakhe abambamba ngesandla bambonisa ukuthi akaziphathe kanjani emphakathini, ngisho-ke ezintweni abantu abazishoyo ngabo ezinkundleni zokuxhumana. Noma-ke kunzima ngezinye izikhathi kodwa-ke ukulalela kwangisiza kakhulu. Kwathi uma-ke seqala ukuba nezinhlelo zohlelo lwethu phela kwaba-ke nencindezi kancane. Okwangikhulula ukuthi-ke basitshela ukuthi asiqhubeke siphile impilo yethu ngendlela-ke ejwayelekile, bona bazolandela lokhu esikwenzayo. Ngakho-ke abantu uma bethi lokhu abakubona kwithelevishini amanga, ngifuna ukubaqinisekisa ukuthi konke kuliqiniso futhi akukho konke-ke esikushuthile. Mina ngingakaze-ke ngizizwe ngingakhululekile ekuchaza yena. Ebuzwa iphephandaba mayelana nokuqoma nokukhulela esithenjini Umpilo uthe akaziboni-ke ekuzona zombili lezi zinto. Sikhule kahle, sikhula nabo bonke omama nezingane zakwethu, kungekho lapho ozithola khona ungasakhululekile. Kube uhambo lumnandi njengoba-ke bengizizwa ngifudumele ukubona bonke omama ekubeni nginaye-ke owami umama ongizalayo obekwenza izinto zibe lula kakhulu. Mina-ke kodwa-ke uma sengikhetha ukugana ngeke ngize ngivume isithembu. Ngihlale ngikhuluma-ke nomama uMakhumalo ngimncoma ngokuthi bayakwazi ukubekezelelana. Mina kowami umyeni ngiyomfuna eseduzane kwami ngaso sonke isikhathi. Okwamanje angabi nawo umuntu engithandana naye futhi-ke angiziboni kufika kuleso sigaba. Abantu besilisa banamanga futhi-ke abathembekile iningi labo. Angisho ukuthi angeke ngiqome uma-ke isikhathi sesivuma, kodwa kazi lowo muntu oyothandana nami uyobeka eqhamukephi kuchaza yena. Uthe-ke kubantu abahlale bethi-ke uyaziqhenya abalindele ithuba lokuthi bahlangane naye nokulapho-ke beyobona umuntu okuyilapho-ke beyobona umuntu ohlukile kakhulu kunalo abambona-ke kuyithelevishini. Uveze ukuthi okuzayo ohlelweni lwabo noma-ke ohlelweni lwabo nakho kukhulu njengoba-ke abantu besababaze lokhu-ke basazobona-ke olukhulu kakhulu esiqeshini ezilandelayo.